Hayi bafana. Sengicabanga ugive up mina manje boss lady. Ngathela ukuncenga le ngane. Boza yami. Usumshayela isikhathi eside kanje? Hayi captain mfana. Sobala ukuthi angithandi. Ukube ngithanda ngabe sengiqomile. Asithembe ukuthi akekho owabona ukuthi ithini esashayisa uskeleton ngemoto. Mfana, singayikhulumi le. Ayekho asibona. Singayikhulumi. Intombazane le uboss lady. Uyamthanda ngempela? Imakhovula mfana. Ngimthanda la muntu. Ngisengenze konke kusemandleni nami ukuthi ngimthole. Kodwa lutho. Yini uthando kahle kahle? Phela mina angikaze ngathanda umuntu wesifazane empilweni yami. Awukaze wathanda umuntu wesifazane? Uthanda abantu besilisa yini? Ugay. Ukahle nafana. Khona igembe kanje. Ngibona kahle mshito. Hayi cha khona ngeke. Angikaze ngayibona igenje. Ngiqonda ukuthi angikaze ngaba semathandweni. Wawashela nje kodwa makhovula. Cha. Angikaze ngayixanga. Impilo yami inenkinga eziningi kwayimanje. Angifuni ukuyibizela ezinye inkinga ngokunaka amantombazana. Alimuze ibhalo mjida. Kulumisa ushimana sidala. Captain, ayintombazane yazi elahlile singashelela umakhovula. Awuboza yami. Maningi amantombazana alahlela endaweni. I'm sure somtholele. Musana ukufuna ukungandisela izinkinga zami. Hayi suka. Akubemela ukuthi uqaqeke kancane. Uzwe kunjani manje umuntu esifazane. Boza, nangu boss lady. Shit. Mbuke emehlweni isipilweni. Ngifuna ukukhuluma iqiniso. Wonke umuntu efa. Ngikuthembisa. Mawaqama manga bekuphinde umuntu eduze wakho. Ubona nani plastic gang lakho naqoqoblade lapha ehlatheni. Futhi mina nashiya skeleton emoto. Ungeni? Pendula sipilweni. Azini boss le. Ukuthanda kwami sengenza phendula usidanya mpuphu. Ngithithizisa nje. Ngisale ngale. Yazenzela nje kimi ngoba kuthanda. Yazi ngisahlupha umuntu phakathini. Ngokuthi ngiyakuthanda. Ngisashaya umuntu. Afunga ngathi ngiphinda ngishaya umuntu. Ngokuthi ufuna ukubonisa ukuthi ngithanda kangakanani. Bathi yonke into engenza. Lokho ushintshe ngilenza uliboni. Imehlo lakho uhlezi ngimonster. Isilwane. Yacaca ukuthi ngimoshe isikhathi sami. Yakuthanda boss lady. Kodwa sengikhathele ukuzama ukukhombisa ukuthi ngithanda kangakanani. Tsak. Sabeni majida. Lalela. Sifuna okuningi. Sifuna umlalele nje kuphela. Nkosi yami. Ngizoyenza yonke into enishoyo. As long bazoniyaza u50 ave ngiyilambele. Uzokwazi ukumqoma? Cha phela. Mayezokwazi ukukhuluma kahle, ngizomqoma. Mangekwazi, ngizomgaba. Kodwa 50 ngicela front. Haya sibonge. Akeze kumakhovula azongishela. Ufuna ukuzwa ukuthi ufuna ukuthini kimi. Mana la nasi yabona. Yazi abafana banemali ukudlala. Hayi.
Wathi ngilinde uMakhovula azongishela. Nami ngifuna ukuzwa ukuthi ufuna ukuthini. Mina. Makhovula ntwana, usiphoqile. Isikhulumile thina noMagumede. Wena fika lapha ushela, hlapha isigodaba. Ya. Mina ngiyakuthemba ntwana yami. Yezwa. Magumede uzoqoma. Magumede isikhathi sakho lesi Makhovula, isikhathi sakho. Shona phezu kwakhe Makhovula. Isikhathi sami. Phela Makhovula. Hamba phela. Ya. Ngithemba ntwana yami. Usuku lakho lolu. Namhlanje uzoba nentombi. Uzazi ukuthi umlando kanjani. Yebo Makhovula. Usuku lami. Yebo, usuku lakho. Makhovula. Usuku lakho. Yes. Sibangene. Namhlanje ngiyashela. Shela impela yakho Makhovula. Iveliwe kena khona manje Makhovula. Manje Makhovula ucela la. Uthi ngiyeku. Ngiyakuya Makhovula. Thanda ungisenza kanje na. Shona khona. Ngithanda ukubona mesenza nje ya. Yazi uMakhovula akekho deathbed yazi. As long menemali nje akekho umuntu. Sizoza ngiyala. Ngokuba broke. Ba manje umuntu usedlala uMakhovula. Akusenani. Woza Makhovula. Namhlanje suke sibone ukukhulu nje. Hayi. Makhovula uyashela. Hayi khona indlela hamba ngayo. Uyathembisa. Akasabi. Hayi. Uthi ngibale ngazibusisa imali yakho. What the heck? Oh, ibona umjitho. Mana-ke Makhovula. Manje ufuna ungitshela ukuthi impilo yakho yonke akazi uthandana nomuntu esifazane. Igwala yilento engingasiyona. Kodwa masukhuluma ngamantombazane ngiyigwala. Impela ngiyawasaba amantombazane. Manje usho. Kwenzala ngesikhathi kumele shela uMagumede. Igwa baba langisiza ekuthini ngingaphoxeki. Igwa baba lathi kimi Makhovula dlula singathi awubuyi. Wena Makhovula udlala kancane man. Yer. Boza yami. Simnikeze manje umsongo. Nakho sengikhohle. Nike fana. Neza qoqa. Khumula lamabheshi mntwana. Yabo manje uzomaqoka njengomjida. Khona obhebsi bezocwala ngawo. Ukwami konke lokhu Ya ukwakho boy. Sikuhlanganisele zama-out. ngihlanganisele izimpahla. Ya ukwakho boy. Qoka ungasabi. Ngiyabonga bafethu. Ngiyabonga. Impela bese kunzima ukuhamba ngebhishi kulamakhazi. Ubusika bungenile. Ngiyabonga bafethu. Ngiyabonga. Inkosi inibusise. Nxa isisuka manje sifuna silokho sifila fani la. Aqoke lapha ekukhuluma. Imagine
Namba beauty funa silokho sifila emotional. Mina bese ngiba emotional. Bese sizophuma izinyembezi. Xa isuka wena man. Sikusikhathi kuba emotional la. Awuzaphela ingane madoda. Hayi zakho zonke intwana yami. Thatha bonke. Zaphela ingane, zaphela. Awusangikhohliwe ukuthi khona izazi. Unishele yonke into mfana wami. Yazi ngithi yonke into. Sidudla, slender, gwegwe pete, unasiphongo, ubhakishini neshwap. Ufuna bakwazi intuzuma nje yami yazi. Ufuna ushele wonke umuntu othi intombazane. Yazi wakuvula. Ekuthemba boy, ngayenza lento. Umswenko awuphelele alingekho izaza. Lokhu ngizothi ngikufakelani ke? Khona ingane ezochameka ntwana. Ngawafaka izaza nje uzovela iqede zonke. Awusuka ni madoda. Come on man makuvula. Cha, ngikhuluma iqiniso. Ibala lakhe lafana namazazi. Ngathi into eyodwa. Makuvula. Yabo makuvula musugqoka nje ezakho zonke sani. Ezakho zonke. Bakipho babes. Sekhona manje. Hlukana nokuthumela lezi zinto zakho ukuthi azizokhuluma nami. Ayikho into ezongihlanganisa nawe. Hayi boplate. Inkinga yakho vele. Awunadanke? Yezwa lento engikutshela yona. Ayikho into ezongihlanganisa nawe. Mina ngakusiza mphathi ufuna ukubulala. Nje lapha ngipampela. Hayi wena mjito. Angazi ngicela ukuthi ningisize. Futhi angazi ngicela ukuthi nishayise lo yamfana ngemoto. Hey baba. Masempini izinto ezikanje mina uhlezi uyilindele. Yini manje? Usuba soft nje. Lalela. Mina azophatha lentuzo ngenkani. Angithi uthi ngithini? Ngenkani. Usangikweleta boy. Angikweleta. Angikukweleti lutho. Ukuba ngifika lapha ehlathini mhlawumbe usho njengenkomo ezohlinzwa. Ngabe ukhula namhlanje. Ngakho ke alinge ungibhampele mina sana. Alinge. Make ngaphinda ngabona uDodo wakho libele ngilandela. Ufuna ukukhuluma nami. Azuthi kuyobe kusuku lokugcina emhlabeni for lo Dodo. Uyadlala lo. Yangenza nje. Never. Yabona amakhovula ntwana. Ufuna ingane. Walikephetuza esitolo kanje. Ngiyakutshela. Zivikela zona ingane ezothenga. Awu plus kubo kwazo le. Ayingibonisi kahle le. Babes ngifuna ukubabona ka. Asiphoxike amakhovula ntwana. Ntombazane ifika hlala phezulu kwayo. Baphelo babes. Nazia. Hlala kuyena amakhovula sana. Intombi kaMshayi. Angeke ngikwazi ukuyishela. Yokwazi ukuyishela? Kanjani? Hayi hlala kuyona amakhovula manje. Intombi kaMshayi. Manje pho kunani? Sebashadile? Cha, hlala kuyona. Uthiwa
Uyishayile akakayuzi. Uyosile akakayidli. Kanti useyidlile udla icala. Hey nawe qangama ukhuluma mani ngathi ngakufast forward nje. Hey. Makhovu ngithi hlala phezu kwakhe. Hlala phezu kwakhe Makhovu. Ngizohlala phezu kwakhe. Nazo-ke boy. Vekena ekuthe normal. Bese ukhuluma amagama amnandi. Ngiyokhuluma amagama amnandi. Yebo ntwana yami. Uzobona uchazeka ingane. Baphelo babes. Ezakho zonke. Angithi usongomana ekhaya usongena mama uma musokikisela uma usungene ekhaya uthanda usongilekana Yewe. Ozala. ngicela uweshela ngicela uweshela na ngicela uweshela ma ngicela uweshela ngicela uweshela ngicela uweshela ngicela uweshela ma awe ngicela uweshela ngicela uweshela ngicela uweshela na ngicela uweshela Uju. Usweet. Isnopo. Uchocolate. Kwenzani koga lakho? Sengiwakhulumile amagama amnandi. Wena kumele uchazeke. Kumele umoyizele. Manje sekumele ube intombi yami. Hayi baba shela ngilozo kulunga. Ngiyalinga ngisehlane yini? Kumele ngabe uyamoyizela. Kumele ngabe uyachazeka ileli shame elimi. Ngoba sengiwakhulumile amagama amnandi. Hayi. Hayi ngeke. Sicela ukuhamba mina please. Mana. Makhovula ntwana. Utheni kanti? Usebaleka manje. Ngikhulume amagama amnandi. Ngase ngimtshela ukuthi kumele ebe intombi yami. Ya ngiyakuzwa. But utheni kuyena? Ngikhulume amagama amnandi. Ngibale ujo. Usweet. Hey Captain Van. Ayikho letho. Ngabe ikhona inkinga ngamagama ami amnandi. Ayikhulula boy sichaza ngendlela. Sambeni mouth. Mama bafethu manini. Wow, manini mangenikala mangizali. Bafethu, ngiyazi ukuthi ngiyanisapha, kodwa ngicela ukubuza, ayikho shaka umqabulo la. Bafethu sheshani. Ngifuna uqabula umuntu fast. Sheshani. Ya ukhona. Okay, waza siphila ngiqabula. Akusimini ufuna ukuqabula. Makhovu. Hona, waza Makhovu. Vele sekunginyanyisa lokho. Ayikhali mayikhali. Azibangithemba ukuthi sizozwana nale bar.
Sekucacile ukuthi asibone ngasolini. Kapteni Mfana. Uqabulile intombi ohlanya. Silindele impi manje. Yini vele lisandukwenza la? Amangazi Mfana. But ke second ababhedi. Angimele sibezitha. Vele kade agcina kulo. Silindele impi Mfana. Manje Makovu awukwazi ngampela uqabuka. Angikazi ngaqabula umuntu wesifazane empilweni yami. Kodwa ngizofunda. Usho ukuthi awukazi wabona ukuthi aqabule kanjani kumabona kude. Cha. Angikazi. Umhlo lo Hayi ngeke phela machitha. Nina kumele nikhulume no2. Manje mina manje ngilaye nina. Nikhuluma slow motion. Hayi ngeke. Hayi. Lalela. Ufuna umenza feel comfortable. Ufuna umenza smile, yes. Yazi akuseyona umuntu othanda ukusmile. Lalela uphethe mina inja yegame uMakovu lizoqabula. Ufuna umfundise uqabula ngoba akakwazi. Ngicatha uyise nje. Ncane uzobe right. Ungawari khuleka yonke into izoba right. Sambini. I'm coming. Makovu na intombi ntwana. Gcwele ngawo. Thatha ukiss boy. Sibamsa makhandle. Hello Makovu la. Uyaphila Makovu? Ngiyaphiki. Mama Makovu, minyazi zikhanda maqeda ukukhuluma. Mama Makovu. Mina ngine crush kuwena Makovu. You take my breath away. Makovu lahlanye nikhanda. Ngivula umthithi. Ngilani ntombi zakuhlanye Makovu. Makovu lahlanye nekhanda unkinyelani. Makovu lahlanye wena. Ukinyi ntombazana. Ithi Makovu take my breath away. Makovu bingasho lokho ingane mfethu. Isilungu angisazi. Kodwa lesi ngiyasazi. Makovu Take my breath away. Makovu ingane bengachazi lokho. Ingane ibithi uyayichaza Makovu uyayichaza. Angivele ngiyeke lento yokushela. Ngoba izongiqhatha nabantu. Futhi ngizobulala abantu. Awuqinisile mfana siye indaba yakho nokushela. Sambeni pheze nje umkhuluma nzabila. Phela siqhathana nabantu manje Hayi ayikho. ngempela hayi ngiyamthithi. Hayi. Asia. Awungasabi mkhulu. Sibashaya abantu abadala. Mfana wami, funani mina? Awumkhulu. Usixabana ingane. Ngiyakwazi mfana wami, uhlezi enkingeni. Ayike namhlanje ushaya eceleni emkhulu. Angizile ngeenkinga. Funani mfana wami? Funani mina?
Ayike. Ukushuthi ngihlala phezu kodaba. Funa amandla mkhulu. Funa lamandla owangitshela ngawo. Lamandla ungabuzi buhlungu. Mfana wami, noma nje afuna ingozi. Angakubulala mfana wami. Nami ngifuna ukuba ingozi. Olokhu ngitshela umgozi. Funa amandla mkhulu. Olokhu ngitshela ngokufa mina. Ngandaba nokufa. Mfana wami, ngicela ungilalele. Noma nje afuna ingozi. Ngenzeka kubulala. Mkhulu. Sipiliyoni bafu. Ufuna ungqingete. Ya, ngifuna umkhulu ngifuna ungqingete mfana wami. Wonke umuntu la ntuzo umuzozwa ngathi. Nami mkhulu. Ngifuna amandla ami. Izulu. Xayima makhovula. Ngikhuluma aqale ngami. Indaba yakho sobe siyibona. Ngicela bafana bami. Manje usensimini. Niphila njengezinye ingane. Mkhulu. Sambe inongiqinisa. Ngaze ngenze into engizoyisola ngayo. Manje mkhulu. Apiso weta. Hatu matu parita ita. Manta. Hayibo. Yakhe ngasavu. Boze yami ungathi file. Manta. Nangilo mfana waqabula. Namanje ngisamcasukela. Ngazi ngenze njani ngayo. Hayi gangster love musukuba weak. Ngeke nje yeke nomfana oqaba intombi yakho kanjalo. Mela jazz nje lo mfana, mela jazz. Oh look. Buka no baba to join party. Angizile wena mfana. Ngizokulo mfana lo waqaba intombi yami. Ushaya sengathi akuzwanga ungibiza ngumfana for once. For once nje. Yazini. Ngamthatha mfana zengayi la. Boze yami. Ifuthi kushona khona wena man.
Uzogcina nci uqamthe besigebengu uzogcina wena uzogcina. Senginikile benikufona. Nami sengifuna ngokwami. Kufanele join i-plastic gang. Yeke ukubone lokho. Ngithi ifuna join i-plastic gang ngenkani. Mtshele mesevukile ukuthi kuphethe mina lento uzulu. Phinde mtshele mesevukile ukuthi besicabange kahle aze kumina. Instalar.